Mbukeli sikubuzileke ukuthi ucabangani ngesabelo mali esethulwe ungqongqoshe wezemali namhlanje waphendula kanje. Beluhle kakhulu uhlahlo mali. Imali engikhala ngayo mina ile mali efakwe lapha kwa-Eskom angiyazi ukuthi isho ukuthini ngoba indaba ka-Eskom awusizi ngalutho. Ifakiwe nje le mali kwa-Eskom kodwa ugesi uzoloku ungekho. Yakhala lapha etshwaleni ayuthe ukunusa kancane kakhulu lapha etshwaleni bekufuneka uqinisa isandla kakhulu lapha etshwaleni. Besibongela nje okhokho nomkhulu. Eskom unesikweletu esingaphezulu ka400 billion. U254 billion lonike wona ngibona uzokwenza umehlo kongayo kuthini singacishela ugesi. Ngicela nje ukubongela izinkonde nezinkondekazi nabancane. Bese ukuthi ku-Eskom kuvele inhlala yenzeka nje. Bazodakula njengoba benzile kodwa still inkinga zakhona ziyaphambili. Umphathisi uthethe kahle kakhulu mangcoma kwicala labantu abadala kwi-grant yabo. Ayenza kahle kakhulu lapha abantwaneni mangcoma nangona bengaziyeka nje uzalo dadobethu.